ngane yami, uqhuba kanjani kodwa esikoleni? Yazi phela ngiyabona phela lapha ko television ukuthi hayibo nasi isiteleko. Wema kuhamba kahle esikoleni. Yikona ke nje phela ukuthi indaba yedeleke mina ngingeni. Ngayela esikoleni nje ukuyofunda kuphela kukho kunye. Hawu wema ngiyezwa ukuthi ubaba konke kasekho. Ngabe kuyiqiniso lelo? Cabanga ngane yami. Uyabona mina nobaba wakho. Sawukusa esikoleni ukuthi uyofunda sisi. Awungisize ke nje ungiphumele, yazi ungiphumele. Iyeke indaba zabantu abagulayo nabafayo la emakhaya. Hawu ma. Baba. Yaba yimbi kakhulu indaba yami wendodakazi. Ngoba nje bekuyena yedwa nokusebenzayo. Awu kodwa ngokonke inkosi yami. Baba, ngicela ukuyombona ntambama. Awuyi ke lapha. Yazi ngeke uzoyi. Hawu nkosikazi. Sengizobulala bani ukuthi ingane ihambe yobona umngane wayo. Awu ngiyabonga baba. Hey. Hawu oh, wahlala eminyango kwenze njani ngempela? Kade ngizama ukufanele uma oh ifoni yakhe ayingeni, ingena ku voicemail. Uhambe yini ngibona awazi. Kade hambile hambe ekseni. Hey inkinga ke leyo uma ingena na ku voicemail. Inkinga oh ngempela. Inkinga ngempela ke phela mawukuthi kade hambile nocingo lakhe futhi alingena manje. Hayi baba Fethu. Nahlala eminyango kwenze njani? Mina ngifonela ingane ngoba phela niyazi ukuthi ispelling naso mina la ekhaya. Isingazi phela. Ngene endlini. Hey iyaphendla. Awu wena usuyazula futhi. Hey ngoba abantu bayashintsha futhi. Lutho kona ukuzula mfethu. Ukuthi nje la ekhaya singaba indoda, singaba ubaba. Ngiphuma etohweni njengamanje ungibona. Hawu konke mfethu ngezwe yazi indaba kababa wakho. Ngiyaxolisa. Kodwa ke ungalahli ithemba, uNkulunkulu unecebo ngawe. Usazolunga nje yonke into oyifisayo isazokwenzeka khululeka. Hayi mfethu, ayangithokozisa amazwi akho. Abandile abantu abasenalawo mazwi lawo esimeni samanje. Ngiyathokoza kodwa phela wena umngane wami omdala. Awuyazi nje nawe sisuka kude kabi nawe. Hayi ngiyabonga mfethu. Hey mfethu, nginginishiye noAmanda ngale. Ngisayobheka lensizwa le ngala. Sebusika buka elibase kakhulu futhi li-strong ke lelala namanje singathola ulwandle bethatha ushaya ulwandle nje bacela nini kulwandle le lockdown. Hayi futhi nje bevale i-lockdown mina ngikhaya isiphuzo sibandayo nje mina baba. Aziyakhuluma awuhlanganise phela. Hey imali yakhala. Ubalo nokhayo bafu. Khona bomlindile. Hayi lutho bafu, kodwa kungenzeka ukuthi mhlawumbe lo mjida wakho usabela. Hayi kungenzeka ukuthi uyena bafu. Ngena. Hey madoda. Hey, hamba kahle. Hey, right, ngivalela endlini madoda. Hey, Sabs. Hey, hamba kahle kodwa. Ayisakwazi sikole. Hayi ngikhona madoda, hey ngikhona. Hey, nidla ama-votes nidla navalelana. Hey Sabs mfethu lutho mfethu since kune COVID mfethu umuntu udlala ukudlala uhlala la endlini mfethu akuphunyela ngaphandle umuntu uboshiwe mfethu. Hayi ngiyanizwa madoda. Hey konke wagcina isabe ngempela lengane yadla mina. Hayi bafu. Ubani wathi ngisabile lengane? Hey Sabelo. Usakhuluma noMcebo namanje. UNomcebo bafu. Angimsabanga ukuthi nje sasuke saqhelelana nje naye. Awusho ke Sabelo. Ngoba lokhu ugadalene konke nje noMcebo. Wena uzozuvuke nini? Hey hey, uthini lo? Hey, akabe ngiyamgiyela kuyimanje. Ngithanda ukuvuka ingane la ezansi mina ngiyanitshela. Hey, inkonzo zami. Ake sitheni ishuye ezitolo la sithi kobamba izulu back. Oh yeah, uyaskipha nkonzi. Cishe badodeni sa. Sithemba ukuthi uzothola lesikolwane lesikhala ngokoma. Hayi asambeni madoda. Bale. Uzohamba ngilanga libasa kanje. Hey kanye nje weshidani. Hey, kodwa mntana umuntu ngenzani? Uthando lakho kubha amagagasi mntana umuntu. Hey, ingabe kulezo ntaba okuzona unobani kudelo wazi. Bafu, usungaze uyihilele. Kwenze njani? Wakhuluma wedwa. Kahle ke wena. Uqale ungena endlini unganqonqozi manje. Kahle wena bo, sengiqale nini mina ukunqonqoza mangena la endlini yakho? I'm sure lento express ayingentombazane ngoba incwadini zakho uhamba kahle. Amanda, ngicela ungiphumele endlini, ngicela ungiphumele mfethu uyangiphazamisa, uyangiphazamisa. Ungene uqala unganokhanga endlini, ngicela ungiphumele. Sekulungile ukudla kwakho. Yabo lo nyaka mfethu kuthule kamnandi ayisekho le drama yakho nokonke. Hey moye bafu. Kahle kahle ukhuluma ngani? Bafu ngisho indaba yakho noMcebo. Yazi selogwaye eThekwini akaze aphinde abuye nje. Oh, sho le nto le. Ya. Kona okusempeleni ngeke ngambona namhlanje. Bengathi uyena. Kodwa ke shosho bekuyena uMcebo lona. Ya, ukusho ukuthi kuzomela ke ngombona. Buphupha. Lo muntu akekho la endaweni. Abakubo la endaweni ngabe sengimbonile ngiyakutshela ngifuna uma. Hey bafu, lento okhuluma ngayo uyadlala. Either uyehla noma siyahamba. Funa ukweziqinisekiso lokuthi umuntu bengibona yena ngempela. Ngiyakuyena. Sanibonani makhosazana. Sacela ukupha nelift eliyashisa nelanga. Cha bhuti si-right. Hawu sisi uyelela phi? Hayi wena yini inkinga yakho nabantu bey'moto? Mntase, nginenkinga. Inkinga yami noMcebo. Angazi ukuthi fanele ngenze njani. Ngiyamthanda kodwa manje angazi ngizomqala kanjani ukumtshela lokho because sesizwana isikhathi eside naye. Yini phi advice onganginikeza yona njengomuntu wesifazane? Advice engakunikeza yona ukuthi uhambe umtshela ukuthi uyamthanda. Kanjani kodwa? Phela sesizwane naye isikhathi eside lo muntu sisafunde from high school namanje. Wena usaba intombi umdala kangaka yini inkinga yakho? Ah, uyazi bengithi uzomnikeza iso eli right. Cha phela iso eli right ukuthi umtshele. Hayi akusenani mntasi. Sekumele ngimtshele. Hayi siyobona ngawe usungilethe emagcekeni asekhaya. Awusho mfethu. Ngempela ngempela. Kwenzakalani phakathi kwakho noThabani? Ngoba yazi njalo. Masike sa lasike sakhona ndawonye nje uyaqhamuka ubanga inkinga. Ukube ngiyazi yazi ngabe ngiyakutshela. Mina ngiyazi ngempela indaba yalomfana ukuthi yini inkinga yakho ufunani kumina. Kodwa noma kunjalo phela. Kodwa kusho ukuthi ikhona into emdlayo. Yena njalo mayibona wena ikhona lento ekhona. Azi mina angihlangene nokuthi ucabangani mina ngami. Mina ke nje futhi bethi angimfuni umuntu oleke echoma ngento zakubo. Angizwa nje nalokho. Hayi, kuzwakala kodwa ntwana. Hayi suka lo lokho echoma ukuthi unemoto, unani imoto nje kuphela futhi yakubo. Hayi suka ngingeni indaba yakhe mina. Hayi ngisho lutho. Yazi ngani bengihambela nje kodwa yazi ubambe nama-chips. Ngiyabonga friend. Hayi asihambeni. Qoqo sanibonana singahlala kamnandi bona ekhaya. Weyonela. Uphuma phi ngalesikhathi? Mina ngizobuya emsebenzini, ngipheke, ngiwash, ngenze yonke into. Ube umntombazana usukhulile umngaka. Mina ngizokuphekela wena kuze kube nini? Ngixolisa ma, ngixolisa ngingiphinde. Ngingiphinde ngempela. Umfana noma uyintombazana. Awashi izitsha, awupheki, awenzi lutho nje la ekhaya. Into yezo nje ukuhamba uzula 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 uzula. Funa ngize ngikwenze njani? Ngoba phela mina ngikhathele ngibuye emsebenzini ngizamela nina la ekhaya ukuthi niphile. Ngenze njani ngiye kumsebenzi kamanje ngisebenzela ekhaya ngiwashe izitsha ngenze yonke into. Wena untante yonke le ndawo oyintantayo. Ngiyaxolisa ma. Wena hamba uyowasha izitsha. Ungalokhu uchiphiza la. Wena konke kuzofanele ubuyele esikoleni manje. Hey ma. Ngikwazi ukuthi ngibuyele esikoleni njengamanje ngoba nawe awukawutholi umsebenzi okahle. Uzokwazi ukusenza siphile la ekhaya. Kodwa uqinisile konke ma. Kodwa ke mama ukuthi unesiqiniseko salento oyishoyo. Mina kuzomela ngikhulume nenduna emsebenzini ngizwe ukuthi ayinaso yini isikhala engakufaka kusona. Ungakwenza ngempela kodwa lokho mfana wami. Hawu ngempela ma ngingakwenza lokho, kuwubala lokho. Khuluma nenduna. Yazi nje kade sazwana sukela esikoleni. Akusakhona ukuzwana lokhu bhuti wami. Phela lo muntu uyakuthanda. Noma kunjalo phela indaba zabantu abadala lezo. Wazini wena ngothando? Umthatha ke njalo bhuti bamapholo eThekwini. Usale la unayo ikhanda. Hayibo, sikhuluma ngoNomcebo la. Nomcebo akasiyena lo muntu, akayena uthathekile. Ngizokubona ngisahamba. ekhaya. Awu yebo mfana wami unjani? Ithola manjani? Siyaphila. Bayaphila ekhaya? Hayi bayaphila ma. Angisamazi noma akasambona nje sonteni kulezi insuku. Hey hey. Hayi khona ukhona naye. Oh, nangu baba. Hayi igama lami nguThabani walapha phesheya kanje. Benzobona lo sisi wala ekhaya. Unoma nje nomcebo uzombona ngani mfana wami? Hayi sifunda naye. So khona bengifuna ngibonise khona apha esikoleni. Oh. Manje mawufunda naye kusesikoleni la? Cha baba. Wena mfana uhloniphe. Okokuqala ungena la ekhaya ungena ugqoke isigqoko. Lokuthi anazi lutho. Ihlonipho kwaNdlovu ayikho. Usuka le uzofuna ingane yami la. Ungena futhi uphethe igqoko. Kodwa baba, sikhona isidingo sokuthi ukhulume kanje enganeni. Cha mfana wami, uCebo akekho samthumile edolobheni. Hayi ngiyabonga mansa. Ah kulungile, kulungile mfana wami. Yebo. Baba, ibingekho ngempela lesidingo salento oyenzayo. Ingoba nkosikazi awazi. Laba hlale behla benyuka la. Bedlula nalezi imoto zabo banika zona. Vele lapha kwaNdlovu ingane bayazona bayinikeza imoto zisencane. Hayi ngiyakuzwa yebo. Angifunde. Angifuni. Kodwa awunanga mntwana. Hayi, angingeni lentweni. Angingeni. Angingeni, ngifuna ukungena nje lentweni. Lungile baba ngeke ngisasho lutho. Angingeni. Nkosikazi. Uyabona kodwa lento yenze enganeni ukuthi ayilunganga lezi. Hayi. Ubaba ngazi ukhuluma ngani. Uqale ngokukhethela ingane izifundo okumele izenze. Manje usukhethela ingane ukuthi imele izwane nobani. Sibalikhulu. Le ngane yona yodwa esinayo. Phela kwayo. And angazi ukuthi yini engingayenza ukuze ihlezi ijabule. One fanele ngiyifake endleleni. Njengomama kumele uyibonise indlela okuyona yona. Baba, la ekhaya siwumndeni ohlonipheke ngesimanga. Nasesontweni siyaziwa. Lo mfana lo akaNcubo uyoyilobola ngani nje ingane yethu uma sekuthiwa uyayithatha? Baba mina ngibona nje ngathi wena le ngane nje uyivuna kakhulu kakhulu. Uyayona nje. Sithando sami. Uyakhumbula ukuthi size sibe lapha esikhona siphuma phi? Mina into engiyaziyo amabhizinisi kuphela. Ingakho ke sibalikhulu lengane engafuni ukuthi ifane nathi. Ngeke thina sifike singafundi. Nezingane zethu zingafundi. Mina ngifuna nje ngathi ngingathola nje umfana osezingeni eliphezulu ofundile njengaye. Njengoba sikhokha nje isesikoleni, ayithola umfana futhi osesikoleni nazo baba bazoba kuma level afanayo. Nkosikazi. Sengathi ushintshe. Sewushintshile nkosikazi. Kanjani? Angikwazi mina. Nkosikazi angifuni lento. Angifuni. Selokhu nje unemali ekhaya ushintshile. Mina ngiyazi nale mali okhuluma ngayo nje uthi ivelaphi. Ushintshile nkosikazi. Mina ngiyakwazi. Isikhathi siqala ukuthandana ngiyakwazi. Bona ngoba umoya wakho usuyanyuka ake ngibe ngiyophela. Lungile nkosikazi kodwa mina ngiyakwazi nkosikazi. Ngangithe kuyothi nalapho sewubona izamini sometimes ayazi angazi ukuthi ubuye benjani. Ngazi indaba nje lento ethathele phezulu kanjena. Uyasuke nje nkosi yami kodwa ngimsoli. Sawubona ma. Hello baby. Ngiyaphila. Ha, wecebo. Yena. Yazi khona umfana wafika la emini ezokubheka. Mfana. Uyibo kahle sumazenze ngokuthi awazi wena. Umfana lo walapha kaNdlovu othe ngifunda naye. Hayi ngiyathemba ukuthi ubaba umshaya wamkhipha phandle kwesango ke lo mfana. Athi uyishalane ke nje ingane efunda nomntanami. Hayi boma, usho lo mfana uhamba ngemoto. Afundi mina naye lo mfana, lo mfana kade aqeda isikole. Into ayenzayo nje uhleze ehamba ngemoto kuphela. Hayi bo ngane nami kahle bo. Lo mfana kaNdlovu ulunge kabi nje ukuthi engaba umakhwena wakwami. Hayi bo ma, usho muphi umfana? Lo hamba ngemoto, angithandani mina naye lo mfana. Lo mfana nje futhi asifundi naye. Into ayenzayo nje uhleze ehamba ngale moto yakubo kuphela. Hayi bo Cebo. Ungalinge nje nganami uthi uzuba namahloni ngomuntu wakho. Hayi bo, sekumuntu wami manje ma, ngokukhuluma ngaye nje sekumuntu wami. Hayi bo, mina ngiluso nje naloya mfana. Kulungile Cebo. Kodwa ubheke kahle le ngishoyo ngoba cha yena bandla hayi. Hayi ngiyakuzwa ma. Yini manje? Awukahle mfethu wena nje. Udla udle nani? Awusho ngani pho? Hawu. Umuhle kodwa nawe. He, ungidlula bani yena? Awu, ngila yonke intombi la esigodini. Hayi suka wena, uyazi wena uzongiqhatha nalamantombazana kulesigodi njalo. Hayi kahle. Mina ngikole. Nkosazana, wahamba wedwa nje intombi sikhona mntana omuntu. Sorry futhi. Awuboni ukuthi ngihamba nomuntu? Awuhambi uyitshela wena ungazi ukuthi uhamba nomuntu. Mfethu ingoba vele. Hayi bo, mfethu unginaki nomuntu. Wena bavu uyangifihlela ukuthi le ngane le isibamba lo masaka lapha kwaNgcobo. Wakithi angifaki lezi zinto zenu. Yabo mina engikwaziyo mfethu ukuthi konke kuyasebenzisana le ngane umsebenzi wesikole. Kanjani ngoba abantu ngihlala nabo la ezansi mfethu bephekezelana behambe befunzana la endleleni. Wakithi ngabe nginamanga mfethu mangathi ngiyazi. Hayi ungile bafo. Le game ke ngizokukhombisa umthi idlalwa kanjani yabo. Engingakusho nje mfethu ukuthi le ngane iyi-target wonke umuntu la eroundini. Awusho konke mfethu. Ayikho indlela ongenza ngayo ukuthi ufunde ukusebenza. Ya noma ubekwakhuluma ngaleyo nto. Uthe angibuyele esikoleni ngizokwazama ukuthola umsebenzi. Kodwa manje anginaso isiqiniseko somina sokuthi uzokwazi because akakaze asebenze uma solo kwaba khona. Hayi mnikele umakho mfethu. Uyayazi into ayilungele nina njengey'ngane zakhe. Wakhulumisa kwakhe-ke manje nawe. Phela uyena osho leyo nto leyo. Futhi wena umfaka umqondo. We konke ungangisukeli mina uma wakho. Thina nje besiyikhulumela ngempilo yasedolobheni. Hayi bo, ngiyadlala wena bo. Hawu, nawe usuba serious kangaka. Uqedele igazi. No, hayi okay ngiyakuzwa. Manje ucabanga ukuthi u-apply nini? Okay, ya ngiyakuzwa. Kodwa ngifuna uqale ngenze isiqiniseko sokuthi uma uyawuthola umsebenzi ukuze ngiqale phansi ke bese ngiya-apply. Oh hayi ke lapho ngiqinisile. Awusho ke. Usuwalibona uhlanya lakho nje ufikile nje. Mina nohlanya. Hawu, khuluma ngoThabani nje. uThabani sokuhlanyelwa manje. Hayi kahle wena. Hawu, yonke into ithatha serious wena. Noma ngiyidlalela. Okay, asambe. Nithi lala lulaza uyashiyeka noselobolile. Sathi ukuphuma kancane salula inyawo ngiyabuya. Hayi, anginankinga sobakhulu. Okay mama, hayi siyabonga sazonibona. Sanibona wa. Ha ha. Mhlola yani. Uvela? Manje bengisitolo bengi. Ubanjwa mali mama nothi uvela. Kunini uhambile la ekhaya? We amanga. Ucebo lana uyisithunzela sakho. Bayasebenzele wena. Yikho ngakho ukuhamba. Soshobile, soyintombi. Yabona nina? Le mfundo yena ngathi yanisanganisa. Mhlawumbe umuntu uzomela abuye azohlala lapha ekhaya. Yingakho ke nathi kwakuthiwa umuntu angaqedi isikole ngoba isikole lisanona. Ushiye usakhiwa shingi lapha ya. Iyokomanini. Ushiye usakhiwa shingi lapha ya. Efana ngabe siyomile, yisonto kusasa nje uyaya esontweni. Cha manje kumele ngenze i-assignment. Lesikhathi uzula la, le assignment ingaba iphelile. Awusukani, suka le duze kwami. Msukani, ngingaze ngishintshe umqondo. Hayi, xoxe, suka le duze kwami. Habe umhlala kade ngifuna ukuzacela wani wona lo. Usamini, ngithe hamba. Open the washing, swine. Hey, Gatsheni, hamba kahle. Hamba kahle awusaziwe. Hey ndoda phela wena ongaziwa. Kule ndawo uthi lento ye-COVID bethu yenza umuntu ayivala endlini sahamba yabo. Hayi ngizwa kahle. Ngizwa kuthiwa phela usule ngoba wawufunda le eGoli. Hayi phethe ngathi ubaba omncane ongiphethe kwisikole phethe angena choice wakuphoqa ukuthi hayi ngihambe manje seshilo kwami. Ngizwa kahle nkunzi, ngizwa kahle. Eh nami ngifuna ukwenza yona lento yakho kodwa phela ngifuna ukwenza la eThekwini, ngifuna ukuthi ngibe ngisebenza ngibe ngifunda yabo. Ngifuna ukwenza yona lento. Hayi. Good luck baba. Eh. Hayi nkunzi, ngizokubona eh. Saphuthuma. Hayi kustress baba. So. Yabona nje. Hayi kuzohlangana futhi namhlanje. Hayi enye impungusho iza ngalana sihlukanise yona kuqala. Mama ngicanga ngahlala nje abasangiphethe nje kanje. Hayi inyoni lezi ngala. Angibazi labafana lapha. Angibonanga noyedwa la. Oh ndoda. Ifoni yami. Ayikho ifoni. Ayithathile ifoni. Ayisekho. Ayisekho ifoni la. Oh ithi ngikuphezele ndoda sihambe sekhaya. Hey labafana ababili. Hayi futhi ngoba sewungenile ekhaya futhi ngicabanga ukuthi hayi hambe kahle futhi ngiyabonga futhi. Hayi hayi kubonga mina. Hayi man futhi hayi ngiyabonga. Ngiyabonga baba. Mina wena angiyiboni lento oyenza la. Ungisize, ungifundisele le ngane le ukuthi umntwana entombazana uziphatha kanjani. Ah waye kuhamba umgaqo lo ngoba kumanje nje kunalo ngwana wakho umusho ofikile akantanda akantandi nani. Hamba uqhubeka nalento oyenza la assignment yakho lo oyenza ngoba uzothi usukukhala ngesikhathi. Asimazi uzoyibona. Bakithi. Hey. Wena ungalokhuluma kakhulu bese sekucela. Hayi suka ayikho lento yakho ngoba ufuna ukutshelwa wena. Phela uyakhohlwa ukuthi enza umsebenzi wakho esikole wena bese uhlukana nami phansi. Ngena. Awu baba. Yeah. Sanibonani ekhaya. Usuhambe waze wabuya. Ah sengibuyile nkosikazi. Hey Cebo ndodakazi. Ningasahambi manje ebusuku. Into engiyibone la phandle oba ngifika nje ngizongena la ekhaya. Hawu baba uboneni? Ngibone bebamba lo mfana kwaMncube. Uba ngiqhamukanga nje ngabe kukhulunywe okunye. Hawu baba kodwa ngokonke akalimalanga nje nkosi yami. Hayi akalimalanga mntakazi. Bamthathele nje ifoni nje kuphela. Uhlangana phi ke wena nokuthi limalele noma limalanga? Wegcibo. Awungitshele kahle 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 wena nalomfana lo walapha phesheya kwenzakalani phakathi kwakho naye? Hayi bo ma, akukho lutho. Ucuphendula lami. We ma. Ma. Oh. Siyacela ungiphe imali ukuze ngikutshele indaba kasisi. Ngabe idayimani lasemnambithi lelo hamba usebenze mani. Hawu ma, kanjalo nje. Uthe ngifonele lomcebo. Hello? Kunjani mfethu? Hayi lutho lukho lubi, ngizwe ngikukhumbula nje. Yazi kunodaba engifisa silukhuluma ubuso nobuso. Singakwazi ukubonana kusasa? Okay. Awusho-ke Thomas, manje esikoleni ubuyela nini nje ngoba uhleli nje la ekhaya? Yini bafo uthunyiwe wena? Kahle kahle mina uyazi ukuthi angifuni ukuba udokotela. Yeah bro wami ngiyakwazi lokho. Kodwa phela kumele esikoleni ubaba wakukhethela ukuthi ube udokotela kumina. Yingakho engingafuni ukuya esikoleni ngoba wangikhethela. No, bafo phela khuluma naye umtshele. Hayi utshele mina. Uyamazi yena ukuthi ubaba ukhandele umtshelo kwakhe. Ya, inkinga yakho bafo ukuthi wenza izinto wedwa. Awufuni ukuhlala phansi wenze izinto nomndeni wakho. Kodwa futhi kushiye. Ah, kodwa bafo nawe uzosifana lo mndeni. Kambe ndodakazi seyiphelile insuku zakho zokuhlala lapha ekhaya. Usubuyele esikoleni. Hawu yebo baba sekunjalo. Seyiphelile impela insuku, sekufanele ngibuyele esikoleni manje. Usuyasishiya njalo. Hawu sisi indaba ungafundi online ngoba isitela saqhubeka. Hayi suka isho nje wena ukuthi nje vele awusafuni ngihambe. Uzosala ube nesizungu lama ngasekho. Hayi uqinisile uCebo. Izosala ube nesizungu ingane yami. Khululeka wena ugcinozi wamama, uzosala nami yes. Oh, sure boss yami. Sho ngiyathemba ningiphathele indaba ezimnandi. Ah, futhi yazi umsebenzi ehlulekile ukwenza ngale ndlela leyo usitshele ngayo. Uvele waqhamuka lo baba wentombi yena. Sabe sesibaleka bese ngeke senza lutho. Manje shosho akanibonanga ukuthi ke inyamalakani ke. Ah, siyaxolisa boss. Kodwa ke boss yonke into ibihlelekile, ayikho ngisho noyedwa usibonile. Wonke umsebenzi uhambe ngendlela. Asibonakalanga ngisho nakancane. Dankie boss, inyamalakani. Thinta ama-70. Hawu bafu. Usunesikhathi ngakanani umile la? Yebo. Akusena isikhathi eside. Kodwa ngizile ukuthi konke bengafanele abe khona phakathi. Kodwa kulungile. Akuyona into oyicabangayo bafu. Basuke sengathi abazi wena. Umfana lo walapha kaNdlovu. Hayi, Uthe ufunda